Bekulokhu kuyisikhathi esinzima kakhulu sokulinda kumalungu emndeni. Unokuphila Maphumulo ngomunye wezakhamuzi zalapha eNingizimu Afrika kulabo abedlula emhlabeni ezinyangeni ezimbili ezedlule kulandela isibhicongo sokudilika kwesakhiwo sendlu yebandla leGos eNigeria. It is indeed a shock because we never knew she was there. We knew that she used to go there, but that particular day she never informed us that she was actually going there. So we saw the building on TV. We were in shock for our fellow South Africans, but we never knew that she was also there. Unokuphila obeneminyaka engama-36 nguyena obebheke ikhaya lakubo njengoba ubondla indodana yakhe esencane nodadewabo. I saw her as a shining star because she actually built my aunt a beautiful house, and she was a breadwinner. Umndeni wakwaMaphumulo uthi wemukela umnikelo wesamba semali engu-50,000 wamarandi ovele ebandleni Synagogue Church of All Nations. Lo mndeni uphinde wahanjelwa bangamanxusa amabandla ehlukene ukuzokhalisana nawo. Ukuhamba kancane kohlelo lokuhlonzwa kwalabo abashona kule nhlekelele luthole okukhulu ukugxekwa kamuva nje. Nokho uhulumeni wesifundazwe KwaZulu Natal wona uzwakalisa ukusiqonda isimo sokubambezeleka kohlelo. Here, it was something that was beyond each family. No family would have been able to hire a plane, go to Nigeria, pick up your loved one. Uhulumeni wesifundazwe sewuzibophezele ngokuphelele ukuthi uzokweseka yonke imindeni eshonelwe amalungu ayo. Sebethembise ngokuthi kuzothunyelwa ongqongqoshe ngokwehlukana kwabo abazokube behambisana namaphoyisa kanye nezikhulu zikahulumeni kuyona yonke imingcwabo ezokube iqhubeka.